Iphupho elibuzwe ngomunye kwe-comment uthi-ke unokuphupha edakiwe okanye ebona umuntu odakiwe ephusheni. Ezothi uqeda le vidiyo usunolwazi ukuthi lokho kubike ukuthini, kodwa iba nesiqiniseko sokuthi u-subscribe-ile, wasilandela ku-TikTok, wacela inamba ku-inbox ukuze uzosibuza njalo ekuseni uma unombuzo. Ukuphupha udakiwe. Lelo phupho-ke lisuke libika ukuthi-ke izinkinga zakho ziyakwehlula. Ngokuvamile-ke vele uma umuntu utholukuthi uney'nkinga abhekana nazo, abanye abantu baye bathi indlela nabo abakhipha ngayo i-stress ukuthi bedakwe ngoba bagcine bengezwa lutho. Impendulo-ke nayo icishe ingene lapho ukuthi-ke uhlulwa yiy'nkinga zakho. Kungenzeka ukuthi kunobunzima futhi obhekene nabo ozomele ulusukumele u-consult-e. Uma unombuzo-ke uyakwazi ukubuza kwi-comment, usicele inamba ku-inbox yalokhu wena okudingayo. Ngabe imithi, iziwasho okanye ukuhlola sikudlulisele kulabo bantu abazokwazi ukuthi bekusize, sikunikeze inamba yomuntu oseduzane nala wena okhona. Bese ningakhohlwa ukusilandela lapha ku-Facebook, ku-TikTok, ni-subscribe ku-YouTube, nisi-inbox-e ku-Facebook naku-TikTok, nisicele inombolo ka-WhatsApp enizosibuza njalo ekuseni uma unemibuzo. Ungabuza iphupho okanye ubuze noma ngabe yini emayelana nesintu, sobe sesikunikeza ulwazi oluphelele. Nisale kahle.